What do you mean ngiphuma nini? Ayibo wena indoda wena kahle hle mina nawushare indoda phela. Uyakhohlwa phela lokho. Indoda yami ngifuna uphumile. Wow. Uyakwazi lokho bakithi. Reverse buyele emuva. Bishare Ngiyazi indoda. usasazani ayibo but yazini imina phela oqala because imi owangithola kuqala ubaba. Ngizothi nje ubaba ngasho ukuthi nje ubaba indoda yami ho. Ngicabanga ukuthi angikuzi angazi noma Angifonela umuntu wrong ngifonela wena. Anisonto esontweni like elokhuzeni ngizothindela isonto leli but awushadile sisi awushadile nomfundisi. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nehleli noLungstar. Namhlanje sivashela ubhuti omncane othi kena ucela ukufonela umnakwabo amtshele lemfihlo lemshisayo. Sawubona njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Cela ubingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Sanibona ninjani? Ngisuka eMlazi kwaV. Kwemlazi kaV. Yebo ngeMlazi. Ngithe ubhuti omncane mhlambe ungathanda ukungicorrect. Ayi ngathi nje usisi. Usisi omncane. Uthanda usisi omncane. Uthanda ungasho ukuthi ubhuti. Okay babukeli. Usisi omncane. Yebo lapho nje hayiqinisile usisi omncane cha right bandla. Hayi iqala phi indaba? Hayi kunosisi ngizomqonda bandla. Ngikhathele yazini sengime like la ngikhathele. Lo sisi lo okay ngizomtshela ukuthi mina ngithanda na boyfriend yakhe. Like we've been dating. Yabona. Okay. Uyi-boyfriend noma baku-committed relationship? Bashadile yabo imini slima. Bashadile. Wena slima? Imini slima. Yazini. Kanjani? Ngizokuchazela sisi yazini. Okay. Lo muntu wakhe lo. Okay ngizothi uhusband ke kuyena because bashadile nesithanda sakhe. Okay. Wangikhohlisa mina wathi abona akashadile nani yena nje umuntu osingile because very akaza ngitshethe sharp both sides ukuthi udla ngapha aphinde adle nangale. Okay. Ayi sebeyifica bona abayificayo. Okay. So ngimbuza ukuthi mina ayibo okay ngimuntu engihlezi nje ngikhipha out yabona nje kwangavezi ukuthi and nogeli wayengafoni yabo. So hayibo ngithoke sengibona einsukwini hayi umuntu nje ehotel siqala ukungiethela fana akasenze into ways. Wenzani? Into azenzayo usephumela manje ufonela ngasema bathroom manje yabo into engajwayele ukuyenza kuMiss Babili naye ngithi mina ayibo wenziwa yini ukuthi yena ufone indaba sekhona imfihla ekhona mina nawe awufuni manje ungitshela wathi manje kunenkonzo wangishiya wathi kunenkonzo like amele kuyona because he's a pastor foods. He's a pastor. Yeah, I won't mention names. Don't I won't because like pastor yabo ngazi ukuthi nje awumuntu osingile yabo but sanhlezi ngibuza ukuthi mina how come ukuthi wena upastor but akekho mhlawumbe umuntu ozoba umama. Yeah Bathi hayi kimi wena ngizokwenza umama yabo ngajabula ke phela nami yabo ukuthi wow for the first time kwa gay kuzoba khona uma mfundisi. Ngiyachazela. Yeah. Hayibo kwathi ke nje ngingajabula ukuthi hayi kanti kwathi hayi ngabo engixoxela ukuthi uzoya khona esontweni nje manje wangishiya. Ngathi mina okay musufile ekhaya ungitshela yabo. Okay fine. How not knowing ukuthi kanti the day kanti yena uyoshada ngakusasa njalo ngiyakusori ngasisi wayoshada kahle that night. So nathandana engakashadi. Oh ingakho uthi intombi yakhe mina ngithi intombi mina ngeke ngisho ukuthi umfazi mina manje wakushiya hotela wahamba uyoshada like lalela wahamba wangishiya so mase ngithola like ngakusasa sengibuka izithombe like uyibona phi ithombe? Ayibo ngani like okay what happened is umakhelwane ukhona umakhelwane like engimaziyo uyazi ukuthi vele yena upastor siyantshontshana naye. Angeke ngisho ukuthi umakhelwane abantu samsibonga yabo. Uyasho ukuthi hayibo sibanibani yena wayazi ukuthi mina nopastor siyajola. Sibanibani hayibo kuyakikizwa kwasibanibani wena ukuphi ngithi mina hayibo kuphi kanjani se-hotel girl what do you mean ngithi hayibo akuziyawa ngakwakho kwemzini wakho kahle vele ethi phela emzini wami because lesisho njalo sithi emzini wakho ngithi mina hayibo kwenzakalani hayi uyashada upastor Ntombi uhamba nje nomunye umeme onjani uneyingane ngithi mina unamanga ngithi ngiyakutshela and then ngasama kumfonela because like hayi ngivale ifone kaMakhi ngithi usazomlalelana noMakhi ngathi lento ithathela kude ngithi ngifuna nje ukuthi ukumtshela ukuthi lento ngibuza ukuthi why eqamba manga why engishile ngedwa la kanti uyazi ukuthi noshada hayi engawabamba ama calls manje ukuthi ngangifuna ukuya khona la umshado uzobe khona ne
but guess uthi ngastopwa yini Wastopwa yini? ngavele ngaba nginalento luthi nabantu abadala bathi abantu abadala ungayenzi lonto ngoba uzoyifaka enkingeni wathi angiyeke lento le ayingayeka ngangishiselwa like I was boiling kabi ngangishiselwa mina ngangizowalk ngisamuza umuntu omdala ngangizothi uthini ngangithi nje ngizwa khona ngithi mina ngidlale mina lo sisi lo ngenje ngidlala uba yini hayi okay fine ke nje kwathatha nje insuku ngempela awu ngase like the whole night akazangifonela kwaphoqa ukuthi mina ngiphumekele ehotel ngikuyona yabo ngiyendlini yami hayi still ngiyamfonela I think like ngasho mhlawumbe like 20 missed calls mhlawumbe ngikhuluma iqiniso CJ yima missed call mina ngangifonela ngawe ayikangaka umuntu awabamba amafoni akenzi nje nothing kwathi ngakusasa ngibona imessage hey baby unjani yazi ngiyaxolisa kwenze ku1 no2 bengisaba ukutshebe ngithi uzongishiya hlahle bengifuna ukuthi ube yikhwapha ngithi mina ube yikhwapha kanjani what about the promises that you made to me ukuthi mina ngimina kuzoba umuntu oqala like kwagay ozokuma mfundisi why ungiqambela amanga why like ungenza manje sengathi manje nje ngimina ngislima kuwena akuyona into esasivumelene ngayo le remember wena ongenzela yonke into yabo okay vs uyangifundisa like shout out to lokho kosami ngiyamthanda umuntu at least usathola shout out uyangifundisa baby so nje ngitshatsheliswa lokho ukuthi okay uyangenza izinto ngathi mina kodwa no ngicela ukuthi umakoti akho azi ukuthi nje manje phela sekhona mina angeke mina ngidlale na mina ngasingathi yazi futhi uyazi ukuthi ngizwe ngoba khona ushadile wayenza islim athi khona into ongitshelile mina usushadile and you didn't tell me ukuthi like you have kids like you mean slim futhi lapha manje ubungakazi niye kwakhe okay ngathi uyena uhlala ePinetown uhlala kwakhe kusemakhaya like no sorry kubo isemakhaya kunokuthi mhlawumbe umshado uzoba kubo awubanga ezini like kwakhe so waphumela kwakhe waphumela kubo kwakhe as like cwela abazali bonke nje labo bantu laba abantu benkonzo so umngani wangakuphi umngani wangakhona ngale emakhaya so why safe until kwaqhamuka lo mngani like why walazi udaba yabo ukuthi kwenzakalani umngani ngamtshela ngithi nayi makhi kanje phela ngiyayithola lapha so ePinetown ubuya khona ePinetown okulalela amashida ami ibed wami laphana ayibo phela mina ngiyasebenza phela but ngenza side hustle yabo but imake awusoli yini ukuthi ke nakunesiketshana esikhona angisola ayibo into domzuleyana ngibeke imakhona icathulo akhona jezi I've never seen a jersey, I've never seen a pencil. Don't lie. I'm telling you. Do not lie. Nasuma ngiyafunga. Ngithi mina okay, yabo akase ngitshela. So ngithayile into yazi ohlema ukudlala igame. Iyakwazi ukudlala ichess. Imake thina kayi no girls. Uthe phuma nje ubuvundulula ucheck. Awazi uvundulula wona ucheck. Sis angazi. Shuthi intombazane shuthi ingabe idlala kanjani le game le. But ngifuna ukuyiqonda namhlanje ngitshela ukuthi hayi phuma pheze khona mina phela. Awusho ke ngoba uthi ke na uzoqonda umnakweni uba kunini number. Uyithathe phi number? Siqale lapha. Girl, you know what mina ngenza ngabe nathi yazini kumakhe ngathi hey kusasa phela ngiyezwa phela kumeqeda ukushada phela kunalento lekuthi phela nibuyele phela emshadweni nawo abasendaweni nini thini igqoko angazi kosamthola kulanda igqoko or ilonto le ngathi ufike nje uyihlekise nje nomakoti wakhona walapho cause like she's so friendly umakhi wathi nje hawu makhi yes akujabulela bakithi vele like bahloshela amanzi lapha yabo I'm sure futhi usazokhala lo girl wangitshela phela umyeni wami uthi ngeke ukwazi ngeke kuyophila impela leyangale emakhaya ngoba bahloshwa indaba amanzi abanamanzi so wathi ugirl uzocela inamba ezini ukuthi manje makuthi njalo besifuna ukuhamba bazothexana bethe asihambeni so like she wanted to be like that friendly manje why create group yena wayesazi emqondweni ukuthi okay kwenzakalani mina umakho uyangithemba phinde ngiphi number so wasikhuleka wena inamba yakhe ngizoyithola lo noma kanjani cause angazi ngayithinta ifoni yomuntu cause mina ngikholele kuthena ukuthi if ngizothinta ifoni yakhe obviously lento ngizoyithola izongikhalisa so why would I search asiyanike after umshado ke yathini ke relationship after umshado yaba muncu nje amanga ngimtshela nje ukuthi yazini ngicela ungisendele imali ongenani wena there's no need for you to come angikudingi yabo but engincenga because namfethi ngabuye ngabona no mina ngimina futhi ngizenza islima la ngiyabenefita kulo umuntu wami lo hayi ngeke ngidlala isifetshana mina siqhamuka ntombazane yasemakhaya manje what if engazi chances are akazi nokuthi umuntu wakhe ke namhlanje uzowazi namhlanje eke ngifuna azi ukuthi kwenzakalani ngidla intombazane manje ithini inhloso yakho ufunani kulogela ufunani ngifuna ukuthi aphume sekhona mina kuphi ayibo khona emshadweni wakhe ayibo ngeke nami ngathenjiswa bakuthi kanjani mhlawumbe ngabe ngamba ufuna ngomtshotha hayi uzogudla ukuthi uboma Mdlunkulu bomu nokuqala but nje isithembisana angimfuni graduate nini oba when ngobe kufundisa nje
Oh, ngiyagraduate by the way ngoMay, guys. Oh, ingakho sekanje. Ingakho sekanje ngiyafuna ngicela aphume ugeli. No, I'm serious ngicela aphume. Ngifuna ungene mina first because ngathenjiswa izinto. Ngathiwa hey, ngifuna isikhundla hle lapha kulela sonto mina. Ngizwa mangithi ngifuna isikhundla, ngifuna uboma umfundisi, ngifuna uba da. Angengidlale mina umuntu engamazi ezongitshela ukuthi uyena ophethe lapha usizoshayisa isicathulo. Okay. Hayi futhi umuzo wami ke. Hayi umuzo wami osephansi. Ima wait. Ngiyawuthatha nje. Ima wait. Ngiyawuthatha umuzo wami. Esontweni ngiyazi amasonto amaningi against lento. Yeah, they like. Elakhe ke lizothini? Elakhe they will make a plan. Kodwa mamfundisi efikile. Wake waya khona. Ngake ngaya khona. And yayinjani nje atmosphere ne environment yakhona? It was nice. Ngibuka umyeni wami lapha egqoka isuits. Ekuthona kicking bobos was so shiny. Oh, leli bhathi ngamthengela lona. Yonke angichaza more ukuthi wow indoda amgqokele lo bhathi. But angase ngimbone ugeli because give inithombe zakhe azimi. Ngilapha esontweni ngazi ngimhlaphe because mina ngine memory rights. Ngiyawazi ubona umuntu utholo wayekhona lapha. Hayi awayengekho. Ngiyaqanje ukumbona ugeli. Manje esontweni wena ke bak welcome. Okay phela ngikuthanga ezini yabo no but ke umusha phela uvakashile. Oh yes bangwelcome athiwa awuyichaze uyabonga ayichaza ukuthi hayi ngisuke endaweni ukuthi usonta kuphi angasho ukuthi hayi ngisonta esontweni lokuthi yabo bathi hayi siyakwamukela esontweni yabo because kwangashena ubaba kahle ngizo I will call him ubaba yabo even though ngizothi husband futhi happy oh love it ave because yami so kwaba kanjalo ke bathi ke ukuthi ngoba ungabuzwa umunye mina umama like umama ukhokhile yabo uyena wesibuza izinto like ubaba nje wayengabuzi like wehle phansi so wayenjani ke wena ukhona esontweni wakwazi ukukhuleka smiling like sakhuleka anganoma ngisho lento le in public but umuntu amshame sasiqede lapho the sex that we had after church ngifuna umgcwasela lokugela ukuthi akakwazi nje ukwenza izinto mina ngizokwenza zikwenzeke. Okay, uthe naba muncu wathi benefits manje uyazi ukuthi ula umuntu wakho? Yena he doesn't know. Kwazi ugeli like ngeke ngamtext. Ngathi asisi actually I lied kugeli ukuthi sabona unjani I need like cause usebenzise like izomsebenzi angazi like izinto zoma construction nani. Ngamqamba amanga kena ukuthi ngicela ukuthi sihlangane like today kundi like ngifuna ukuthi angisize like ngezinto like zama kuneto like I contract engayithola but I'm not sure ukuthi I understand so I need her ukuthi aqhamuke spoke yabo but awumaze lapho uzum approach akabuzanga like wabuza ukuthi how sorry inamba yami uyithola ngathi mina ayigel inamba yakhe ngithole vele ngathi mina kungena kumini wami ngathi umyeni wami ngathi hayi ngithole kusibanibani like ubhuti umfundisi phela yabonga ngathi ubhuti season and amabandla vele akekho vele umuntu ebusontweni vele uzobuza ukuthi hayi kanjani inamba mithola kanjani because baningi vele ngeke kufike ngithi kwenzakalani so manje ke usuke wayeka esontweni ngobe sebeshadile wambona ugeli angakazi ngiye but ngifuna ukuya after mina ngiqeda ukukhuluma naye ngimtshela ukuthi futhi ukuthi nje ngizomhlaza esontweni ngahlahla ubaby ngifuna ukumhlaza are you ready ukuthi ke ungamluza ke phela ubaby phela shuthi phela uyafika uzeba hayibo sengibahambile mina omaweni babuzwa kimi bahambile labo bantu like abantu abathenje abadumile ngibahambile ngeke ngisho ukuthi ngayenza impact engikwazi ukuthi deep down ngeza hlwane nami baby geke lapho mshaka indlela osho ngayo I'm so confident because ngiyazazi ukuthi lento engiyenza ngiyenzela ini ngeke ngingidlale na mina so ugeli uyaphuma uyaphuma ugeli ngeni sitabani ke manje geli yangena manje ngidlala intombazane mina never bavukele emakhaya asimfonela umna kwabo asimfonela angazi le ihlukile kumina ngifuna ukuzwa yena uzothini ke manje ngoba kuthiwa phuma girl iyangena usiso munye nje awusabi angisabi ayibo ikhethe ngisabela umuzi wami umuzi wakho ayibo kufanga umuzi wami leyo egolwelayo lambeni ngaphumene nezingane zakhe iboni Hello. Sawona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo sisikhipa izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yeah, singakhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nomnakwenu. Angazi yes. Ngicela umlalelo uthi ufuna ukuthini. Okay. Mbambe. Sawubona. Ayusondezela. Yebo sawubona. Unjani?
Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngikhuluma nomnakwenu lana. Umnakwethu. Yes, umnakwenu. Oh. Uyamkhumbula lo wengithe uzongisiza izinto zama-contracts? Ayibo, ngeke mfethu. Uphuma nini kanti kwami mfethu? Ngikudinga uphumile kahle. What do you mean ngiphuma nini? Ayibo, wena kahle mina nawushare indoda phela. Uyakhohlwa phela lokho. Indoda yami, ngifuna uphumile. Wow. Uyakwazi lokho bakithi. Reverse remove. Bishare Ngiyazusasazani ayibo, but yazini imina phela oqala because imi owangithola kuqala ubaba. Ngizothi nje ubaba ngasho ukuthi nje into ubaba indoda yami. Ho. Ngicabanga ukuthi angikuzwa, angazi noma Angifonela umuntu wrong, ngifonela wena. Esontweni like elokhuzeni ngizothindela isonto leli but awushadile sisi, awushadile nomfundisi. Ngishadile nomfundisi. Yebo ke lo mfundisi lo indoda yami. Lezi zinto onazo lapho like ucabanga ukuthi like lezi zinto ayigqokayo uyithatha phi? Uhusband wami, not ukuthi owakho. Let me just say uhusband wethu. Ngiyakutshela ke girl. Owami. Angizwanga mina. Sishade nini? Hawu sithina sishade ekamerweni mina no baby. Hawu siyashada nje ekamerweni no baby. Akudingi nje wena ukuthi ube kanjani. Mina kodwa ngicangcela ukuthi uphume kuyena. Cause otherwise ngizofika lapho nje ngizonihlambalaza nobabili esontweni and it's gonna be nice. Ngicela nje uphume cause ngizokubuza ukuthi yini wakwakuthengela yona. You know ukuthi like kungihlekisa kakhulu ukuthi nakwalezo ingane lezo wena ohlezi upika ngazi ukuthi nje ngeke ngibone phela like ama-text mhlambe angi-screenshotele kwarawara. Mina akuyangiceka lento leyo ukuthi kumele uhlezi utetemela indoda uthi kuthengele ingane izinto. Yo hayi kahle geli. Ezakhe ingane. Angayini usine ingane? Zakutshela mina ukuthi ingane nami ngathola nje sikulethi uthawu kanti unezingane kanjani? Mama unezingane lo muntu lo khuluma ngaye ushadile. Ushade nawe. Ukuthi uma kuukuthi wena akatshelanga sorry for you. Ayibo ayi kahle ungasho ukuthi sorry for me, mina I need you ukuthi uphume cause nje manje Angenzeke leyo. Hayi girl shuthi ufuna shuthi ubona amabele enyoka ke. Ufuna nje ukungibona kahle ukuthi ngahle nguba igama. Hayi ungeke ngengidlale wena mina I need you ukuthi uphume cause phela nami indoda yami. Babu wakwami. Ngeke kwenzeke. Ngeke iziyenzeke leyo nto. Nithandane nini vele? Sithandane nini? It's been like it's 4 years sithandana. Uyazi ukuthi like uyena ongirentela Yes, lo okhuluma ngayo wena ucabanga ukuthi indoda yakho leyo. Indoda yami ayibo 4 years. Udlala ushadile lo muntu. Hey akela akadlali ngami. Nomuzi nginomuzi naye. Kahle ungitshela nje ngomuzi. Muphi umuzi mina muphi ngoba phela mina ngazi umuzi odwa wasePhayithani ukuthi nje uhlala khona umuntu wami. Wena ke umuntu wona muphi umuzi lokho opika ngawo ukuthi wena nomuzi wena. Lo muzi lo okhuluma ngawo wena wakhe. Wawuphe wakhe nobani? Uyazi wakhe nobani lo? Angazi ukuthi wayiwakha nobani but engikwazi ukuthi mina ngafica ukhona but ngatshela ukuthi mina ngizoba umamfundisi wena nje uhlela lapho nje uhlela isikhundleni esirong girl. Ngokuya kwami fuza bona like ubhala incwadi ushime emezele esontweni. Ayibo uyimina fuza abe ngilapho. Yabo lokho kushoyo. Kuzokwenzeka by fire by force mina ngiyangena uda kwami mina. Next week futhi lalela next week ngizohuqa sobona vele kodwa uyaphuma nesikhundleni mina engingenayo. Siyobona. Ukhala isicathulo segate this time ngesidlali mina ngithini. Mina ngiyangena uyathanda awuthandi mina ngiphakathi kodwa. Uyigate futhi. Hayibo awutazwani sisi voice yami ucela ukukhuluma nani wena. Hayibo. Umyeni wangithandana na-gay. Hawe macabanga udla both sides girl and when uyabanda. Uyabanda. Uyabanda uyazi uyangitshela ukuthi wangitshela yebo let me tell you a story and the time ngiqeda ukushada nami awumbuzanga ngani ukuthi uyakhombula like wayenyamalela like for 2 days awumbuzanga ngani ukuthi wayekuphi wayengibalisele ethi iyabanda lento ngileli ngayo ngalena iyabanda
Kuthiwa phela sisifridge lishisa ngemuva so kumele uyitholeke. Ngiyashisa ngiyabila. Wena uyabada wena. Wibo. Uhlale ekhohlisa kanjalo. Akangikhohlisa into angenzela zona. Akangikhohlisa kanjalo. Why shade nami washiya wena ushisa? No, girl, fana ukuthi vele kushade lapho. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena. Wena nje phuma. Indaba yakho ayisizi lapha phuma nje. Ungafuni nje uyihlekise nabantu. Imagine futhi ushawa istina ngigay. Yo, ngiwena bese ngavele ngiquleke. Uma ngabe nje ngiquleke. Akufani nawe. Mama ngindawo mina. Awuyindawo. Hawe mama. Buka mina ngifika nama suitcase next week girl. Awuzobona ngidlale wena mina. Uzobandisa indoda yami ngamashida yami. Uzobandisa indoda yami ngamashida malapho. Girl isibili sakho. Kodwa lento oyisho ngeke izenzeke. Thula ubone phela ke lizokwenza ukuthi ungathanda. Hayibo. Over my dead body. Hayi shuthi hayi usisibhuti. Kukabili tshela. Shayitshe nganyelo itshe like ngenyone eyodwa engidlali wena mina. Wena uzophuma. Uzobandisa indoda yami. Kodwa kusalayo girl uyabanda. Yabanda shem. Phuma. Ngwena bengiyaphuma mfethu. Ngabe ngiyaphuma but unenkani. Kani yakhe ngizigisa indawo. Yimina uma mfundisi. Yimina uma mfundisi. Mina ngisho istabani indodeni. Sizokhipha and uzotrenda ukuthi ukhishwe lo istabani indodeni ngicabanga istabani pho khishwa isona indodeni. Hayi ngwena girl bengiyaphuma. Asoze. Thulo sibuke next week nakho ngiza nama suitcase ami engathenga into yami ngicabanga yazi ukuthi like ama suitcase abizani. Uyadabukisa wema ngabona ithombe zakho uyadla khona uzacile ayizacile wema uyadla nje khona uyadabukisa ngokuyasho ukuthi stress sekushaya yazi ukuthi isitori sakho siyangishekisa ngoba uthi mina 4 years nithola ora manje kwazile ukuthi ekushiye wena wazoshada lo muntu obandayo. Cha phela besenza yazi ngiyam understand baby ukuthi besenzela into besenzela phela abantu bakubo nebandla uyayibona lonto kahle nje imina osenhlizweni yakhe ngitshela ubese uyislima Shoshe esikhulu esibandayo islima ngidlale wena mina girl wena uzophuma lapho ngiyakutshela nalezi ingane zakho lezi hayi bandla nazobona inazi ingane uthoda ezakhe mina mengifefu lapho ngifuna ukwenza DNA test nje yonke into nawo lapho lemfucu zonayo because yazi ukuthi islima kanjani uphikisa yena ukuthi ingane zakhe hayibo akuzona nje ingane zakhe lezi akuzona nje ngiyakutshela baby nje besithombe bengikwazi shema ukubeletha besokhipha nje into enhle eswini kwasho ukuthi khona wena ke Singazi ukuthi uyini. Hayi ungizwahle okodwa nje ngifuna ukuphumile lapha. Noma ungangizwela angini but ngizifuna uphumile lapha. Angazi noma ngithi baba noma ngithi mama. Tani girl, Tani Sasha Beyonce girl. Mina loyo. Wena uyaphuma ke kodwa sizwani ngifuna uphumile like indodeni yami mina ngiphuma. Awuphumi? Oyami indoda ngiphumile. Shame kwamshado lo yayi wema ngabona phela ama video cha mshado wenu hlekisa nje hayi kuyasho ukuthi shema kuyasho ukuthi akwazi naqoka you so weak mina okusalayo sishade kamerweni njenga la ngicengela ila ngimention khona ukuthi wena yabantu sishade kamerweni bamfundiso wami la le yanto Kim baby uthi la Kim maybe igama lami okay hayi so siyobona naka amehli siyobona ngawo next week hayi ngizobona nyawa zongathengisi mina angindawo awindawo so ke sibone yazi ngifuna futhi ukufika kahle futhi ngiyabona ngathi unenkani ngizofika kahle lapho kusaqala inkonzo kamnandi kusabiwe sontweni vele njengene nama suitcase ngithi baby yebo wena baba ulaki moz uzoyiboneka ukuthi isima kanjani umuntu omethod ngeke yenze lento yenzayo ngisho nje hayi ukuba isilima lokho awe ma wema kwash yazo Nkosi yami hayi uphoxile ngoba shame yazi ubona ukuthi vele na akayizwa ayithola kweni hey girl mina into engizizwa ngathi uyabanda ethi mfethu awuvele kuthiwa nje liwashiwe libhodo lami lapho ngemuva cabanga wena uyini ke lapho bese yajabula ke na ngiyajabula phela because sengibona sengiyindlovukazi siyacabanga ngiwumem lapho sengibona sengumem sengihlala lapho ke phezulu ngithi wena ngidlale wena kodwa mina ngifuna uphumile ke lapho angeke lokho siphikisana nje uyakhohlisa yintshela usho nje usazohlala nje ube yikhwapha yabo njengoba usuvelile ukuba yikhwapha usazoba yilona ke mama mina njalo yazi khuleka sibone ukuthi ngesonto bani ozophuma lapho tshela
siyobona. Hayi siyobona shame mina Bye, ngidlale. moshela Hayi nawe nje uyazini ukukhuluma nawe nje like ungibangela isiyezi ayi Umoshela hey isikhathi. ungibangela nje isiyezi sangathi nje kodwa ngikwazi ukuthi girl get ready tell my man ukuthi I'm coming. Oh yayivala le nje iPhone. Kodwa ngiyitshelile lodwa kusalayo. Hawu ngifuna aphumile lo girl mina ngidlaleni. Ke kuthiwa ikhwapha fibe ikhwapha maseliyanuka. Usuyikhwapha elinukayo wena. Shuthi umbisi uthi mina ngilele linukayo. Hayi ngeke mina kodwa engikushoyo ukuthi uyaphuma mina ngibiza ngawo amagama afuna ukubiza ngawo. What makes you so sure ukuthi uzophuma? Eqala ngishilo ukuthi mina ngihamba abantu abaphezulu. Ngizosho Imali. ngayidlisa ngamdlisa ubaby ngamdlisa and futhi ngiyaxosa ukusho nje ukufuna noma Mase kuzwa ke lana eseyibuka lento uzothini? Ayi ngeke sekunzima salikhiphe leli dliso leli because leli dliso leli lona leli ejwayelekile leli abantu abavela bembobo lenza mina lami li strong. Okay ke asikhulume kulena uthe unabantu abadala abakukhuzayo. Abaphi manje la Hayi ngalolu langa sisi ngathi ngeke deda gogo celeni ngiyifuna mina into yami ngidlala imintombazane mina ingayazi ngithe nje akami kancane bami kancane engayidlisa mina la ngiyamthanda umuntu wami ngeke umuntu angithengele izinto like angithola like support eningi ekhaya yini ungenzela konke hawu ngesizothola ifetshana nje like girl wasemakhaya ufamkele ibo mina ngiyangena lapha mina yazi ukuthini nami sengizocabanga ukuthi mangibheka umuntu wami uthi unabangani abaningi babefana so ngizonicheck ukuthi nonke ni straight ne like checksisa ibo yaba bashe days baphathwa niyabanda ngaze kuthiwa ngiyabanda angilona ifridge mungashisi ngemuva sisi ha mntodo yahamba tsheli yo izohamba neyizela mabukela emakhaya ukuthi imbayi impisi ithanda ubanzi basihlezi sibheke osisi bethu ukuthi ha manje sesibheka nabanye osisi ukuthi ke na udlala ngayiphi igame akudlalwa la yo hey asithemba ukuthi ke na angeke nishayane mase nibonana on Sunday mina I'm ready mina nje ngilindwe ukuthi ngimbone kuyimanje I will even jump ngizomqhumela ngimbame ngithi wena ngidlala kodwa uzophuma kodwa ke phela ngabamani ngizandla ufuna ukuphelela ejele usule kangaka uyabona mfethu isithunzi sami nje nokho iBeyonce omhlaba ingeke cabanga ejele bazokwenza ngoba ufresh kanje Beyonce omhlaba ngoba ufresh umuhlu nje hayi ngeke ngisokhuluma kodwa kuzobonakala ngasi angazi hayi nezela babukele emakhaya kusiqephu sethu sikhipha izimfihlo hayi umnakwabo bakithi ishock of a life uthi hayibo kanti umyeni wami uyadlalela elinye team futhi hayi siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kulesi siqephu sikhipha izimfihlo please don't forget to share like and subscribe ngakhohlwa lapho EasyBet uBlack 50 neRegistable The Black Life TV.